Ngiyakholelwa uNkulunkulu namandla ngikholelwa ezweni. Sashokathi ngolwasesibonane eshashati ngathi ngifisa nibuke le video yasinqamsodidla. Actually ngifisa ukuthi lento liyinothise zingenza ukuthi ngalo muntu. uSinqamsodidla uyamazisa kakhulu uNkulunkulu. uSinqamsodidla akakhuluma enezwethubela ukukhuluma into aqala yenze. Ufuna ukuthi acknowledge uNkulunkulu ukuthi uye uNkulunkulu ongamele yonke into. Before ngicela inothise abantu uSinqamsodidla. Bafana bamcela ukuthi zonke ezikholela uNkulunkulu zize la. Yebo bafana uNkulunkulu uyasebenza. uNkulunkulu uyasebenza ngimbone mina. uNkulunkulu uyasebenza madoda. Uyabona uSinqamsodidla. Ziningi iy'busiso ezisezalomfana. Kwakona yathi la endimini kaMaskandi ngizoyibona ividiyo zinangixoleka ukuthi lento ngifuna ukuthi ngiyichazisise. Yabona endimini kaMaskandi bayafika abantu batrende. Bafika uPatrick Mfethu bafika, oKing Nuba, uNtadana kaNuba, oMayogathi, befika abantu betrend. Akekho owaqopha nomlando ohlala nombolo 1 ku-YouTube. Agijima kuma-charts njengoSinqamsodidla. And don't think that is a coincidence. No. uNkulunkulu akabalahla bakhe. Remember all that. And bafana bomlungu asihlosane ngomsizwa. Siphinde sikhumbule bafana bathi ayiguqe phansi insizwa ngo-12 ithandaza. Izibusiso lezi ezincane ungathatha wena uzibuke kancane kodwa ufike umuntu njengoSinqamsodidla ongambona mhlawumbe umdelele kwesinye isikhathi kanti hey lo muntu futhi akholelwa uNkulunkulu. Asikholeleni uNkulunkulu. Yinto nje ngifuna ukuyisho leyo. Ake nje uzinikeze ithuba lokubonga uNkulunkulu, uthandaza, ucele, ubonge. Usukwini nje awukhulume noNkulunkulu. Ngane zakho nje Kristu. Ngikhala isimoya emibi, ngikhalisa amaphupho amabi, ngikhalisa okungabusile. Ngishaya imithi, ngishaya amabhodlela bawaphethe. Ngiyaqalekisa kulezi iy'ngane nje. Ngikanawo amagitha mami. Abathakathi bafuna ukuzogedela mina Nkosi yami. Bethule ngoxolo. Ngoba nami lento angizenzelanga mina. uNkulunkulu nje wathi ake ngibize ubani. Wasethi lo uSodosi hayi uzobalanda bafana. Mase ngithi mina iSodosi lento lona kumele siyenze lento lena. Ngathi mkhulu second wangitshena wathi hayi uprofessor uzobiza naye le ndoda. Naye le ndoda umphathweni. Manje le ndoda lena niyibonge le ndoda. Ngaso sonke isikole. Niyibonge le ndoda inamandla nje. Ngani ngento esetshenziswa kwaZulu. Hayi indaba ukuthi wena ufika kwaZulu uba nomsindo hayi ushaya abantu noma kwenzenjani. Into emnandi ihlombe noma ukucula noma ungayishaya isingisi kuya ngokuthi ucula kanjani. Kodwa ngisaqala ukuthi yena amaqembu amnonke-ke bathona bami ngisaqala sibhala amehlo esikolweni. Ngomusa kaNkulunkulu ngiyakhuleka baba amasezulwini ngikhuleka ngabayami ngikhuleka ngiqala sonke ungabhusele kulezi iy'ngane zonke njengoba ngishaya amadimoni ngishaya konke ungabhusele ngishaya itheology ngishaya bonke bathu emthwebulo ngishaya bonke omavalela ngishaya bonke bacabanga ukuthi bayibophile imithabo ethi bayibophile ey'nganeni noma bayibophile kimi. uNkulunkulu namandla aqhathaka ungibusise kanye ukubusisela kanye ney'ngane zakho nawo amagitha ngomami Jehova. Ngiyacala ngisho nasey'ndlondlweni zakubo iy'ngane ngisho omama basemakhaya bephile emakhaya ngiqalisa konke ungabuseli emagcekeni. Uma ngiqala nje emageyithini bese ngingena kuzo zonke izindlu ngasiya emagcekeni ngingena ngisho ngingekho kodwa yehla moya ngcwele ungisosele udoti ophambi kwempilo zey'ngane noma ophambi kwami. Ngipha amandla ngingaba izulu ukuze iy'ngane zikwazi ukuthi iqhubeke nethalente. Awekho umuntu ongamdalanga nethalente. Ngiyakhuleka baba wesezulwini ngikhuleka nginqaba ezulwini wadalisa umhlaba waphinde wadala isizwe kanye nesizwe kanye nezizwana kanye nezizwakazi. Mina futhi ngiyabonga kakhulu amaqembu nkulu Professor ngiyakhulekela lapha wagoja uzongena ngisesangweni nabatwana bakho lapha bephila ngaso sonke isikhathi. Inkosi ebusise uzophatha. Amen.